asimile ngeyikhwepha akukho umuntu ongashaya isifuba sakhe la athi nje ububona nje ngisindisiwe ngimile nasensindisweni mina wonke umuntu usindiswe umusa wenkosi yethu uJesu wagcinwa amandla kaMoya eNgcwele ngazi nithulele ebuthatheni bukaNkulunkulu bathandekayo you have been loved by God uthandwe uNkulunkulu uyise nikhona bazalwane yes ekuthandeni kwakhe wayesenikela ngoJesu uma uJesu esefika wayiletha umusa kaNkulunkulu uma esewuqedile umsebenzi womusa uJesu wayesesigcina emhlabeni ngoMoya oNgcwele shothi ubuthathu bukaNkulunkulu bonke busebenze kuwe wena uwedwa wena uhlangane nothando likaNkulunkulu wasindiswa umusa kaJesu wagcinwa amandla noma wagcinwa uMoya eNgcwele kuno amen la esontweni wena okwakho wamukelile kuphela ngokukholwa shothi uma uyibonga usukubonga ukuthi wamukelile nje kodwa akazosebenza amen umuntu owenza umsebenzi wokuqeda uNkulunkulu empilweni yakho nikhona that's why bathandekayo siyambonga uNkulunkulu ingakho izwi lenkosi encwadini yabaseKorinte besibili 13 amanye ama-verse amanye amabhayibheli ano-14 the last verse yakhona ithi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu mase lithi nokuhlanganyela kaMoya eNgcwele makube nani nonke kukhulunywa makukhulunywa ngoJesu kukhulunywa ngegrace makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngothando mase kukhulunywa ngoMoya eNgcwele kukhulunywa ngefellowship nikhona should we have been loved by God usindiswe ngomusa ayingamandla nangemsebenzi wawusugcinwa kulento esiyenziwe uNkulunkulu wagcinwa ngamandla kaMoya eNgcwele ngekhonze ebandleni right kuyezwakala so isalvation yakho ke elawulwa yilokho that's why usasindisiwe namanje ngoba uNkulunkulu wakuthanda uJesu wakhawukela ngomusa wakhe noma wakusindisa ngomusa wakhe uMoya eNgcwele ukugcinile sengizama ucabanga ukuthi konje ubani ongafohla lucingo olubiyelwe kangaka akuthole noma sengishumayela la isonto nakuzwakali konje sengiyakhumbula nikhona nibathandeka awukho eduze ukude awukho eduze ukude awushibhile uthenga ngezinto ezibiza uzodwa noma uNkulunkulu esezohlanza izono zakho wayeka insipho zasesitolo lapha wavele wathatha igazi lakhe noma esezokuzala waye konke amasidi ayekhona emashalofini wakhipha isidi yakhe okuyizwi lenkosi abanga imbewu yizwi igazi isihlanzo igazi into okugcinile uMoya oNgcwele okunikeza umusa uJesu okuthandile uNkulunkulu hawu cabanga ukuthi umkhiqizo walapho ordinary nithuleleni kodwa noma nginibingelela ngokuzama ukuchaza ukuthi ubani anizwa nhlobo nikhona nonke bazalwane yeke uhudu lophaqa ke mawuhamba ngizwa ngomoya hamba njengomuntu wasembusweni nithuleleni angisho ukuthi ungabafaki ngithe ungabahuduli khona omunye ngimbone bakhipha kanje ophaqa enkonzweni ngibone bakhipha kanje abantu angisho ungabafaki ophaqa ngithi ungabahuduli wok hamba isifuba sakho siphakamise uyindlalifa umntwana wombuso nithuleleni esontweni bazalwane listen ungahambisi nje uhamba uhudule inyawo no so uthengwe ngenani eliphezulu malibonge igama lenkosi siyambonga uMoya eNgcwele kakhulu bathandeka umama umpostoli umbuyazi umama wethu sonke mina ngibe privilege ukuthi abe unkosikazi that is anganje ukuthi noma ngizothi ibonus but she is a woman of God uNkulunkulu noma mina ngingekho uNkulunkulu kodwa umgcobile akenziwanga yimi waba into eyiyona wenziwa uKristu waba yilokho mina nje ngibe nomusa ukuthi eduze angiseve eduze but she also serves you inkhona nibathandeka yeah because in the house of the Lord akufanele sibe selfish and celebrate our mom apostle no mom mfundisi as ibe personal kakhulu and in the house of the Lord this person is serving the whole church
and she's praying for you and she loves you. As a result, she walks with me every precious Sunday unless otherwise. But uhlale khona. La ngambona khona kanti strong umthetho wakhona imali wongegaba lenkosi. So she's a wonderful woman of God. Nami ngiyambonga uNkulunkulu uthi asenzele umusa sonke uthi asinike yena as a gift. I know frustration yokuserve eduze umuntu ongenayo inhliziyo into yenzayo. It's so painful. Ngiyazi ukuthi umama you may take it. Yabona manje zomjaja ngepulpit nange microphone niketshile icebo. Khona abantu abangezela ngaphambili kodwa benza abezala ngaphambili bakwazi ukuyenza into abayenzela ngaphambili. Noma ngiphathi nentshumayela nibondlobo nje. Ngizozwa ngofefe nje ngithi umusa wenkosi ethu Jesu Kristu ehamba nami. So the Lord is so wonderful. She is a wonderful woman of God. Really, I'm not joking. Uyazi unkosikazi mina angisiye that person who qamba manga and play with emotions abantu. Futhi khona labantu abathatha advantage mase bephakathi kwabantu and celebrate. Mase bebodwa ngathi ozala wena ozala. Alright. But we are living just a genuine life. We are what we are. But uNkulunkulu futhi siyambonga because of her heart. Mama have a wonderful heart and the heart of God. And she loves the work of God. Amen. Ngomusa wenkosi inkosi imvulela umnyango uthi ngibe busy ngisebenza. I was just thinking uba ngenza ama choices are wrong. Kumuntu ozongiserve eduze uthi ngabe kwenzakalani manje. Khona into ongayiboni manje uyibona late. Ubona yabo loba ngahamba ngale ngqondo le ehamba abanye abaningi ngathi ngithi engangizongena izinkingeni ezinkulu because bumdingo next to you udinga umuntu onenhliziyo yento uNkulunkulu ayibeke kuwena. Angilwi namuntu ngiyashumayela nithuleleni bathandekayo. All the servants of God in this house, matata babundilele, mamndilele. Angakaze ngibe semshadweni omkhulu njengaloya. Namanje angakhoda. Kule ukuthi ngibuyele kule hall ngitshe ngisazofica le yanto engayibona lapha. Kanti ayikwakuyilela langa nje. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngicela nje aphakama ubamndilele noma amndilele. Sifuna sibashayile izandla special izandla. Wow. Oh, thank you so much. Bamndilele noma amndilele siyabonga. Nokusenza sibe iphathi yalento enkulu kangaka. Yilo omkhulu wamshado. Angifuna nokwazi nje ukuthi ibudget yakho neyayithini. Hey 222 imoto ebizayo endaweni ebizayo kwayona nje. Nomshado obizayo uNkulunkulu obizayo kwayena futhi. Oh my God. uNkulunkulu anibusisa kakhulu singabani yekela bahlale phansi. Siyabonga kakhulu. We are so honored. Kwaba mnandi emshadweni bazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. Amen. Inceku zikaNkulunkulu zonke Kabinde siyabingelela. Then sinobaba uBishop Ntuli egameni kaJesu. Mphemba Sompisi ngicela aphakame semshayile izandla bathanda. Sinomfundisi uMtungwa, umfundisi uDilas akekho umuntu ongamazi la kwaZulu Natal nje nase South Africa yonke. Well known man usazoza after intshumayelo une announcement ebalekile azosenzela yona. Ngicela simshayile izandla kakhulu bathandekayo. Then bathandekayo sibe nomfundisi ufihlela. Abakwafihlela njalo ohlophe. Amen bathandekayo. Siyabonga kakhulu ngicela simphambili nanga. Cebisa ngiyakubona baba siyabingelela kakhulu. Umama uMantshinga, umama uMtshale phela ngiphuma kwaZulu manje ngiza ngiyiqhephuza nje ithakazelo. Ngilinda kancane. Amen umama uMtshale siyabonga kakhulu and all the servants of God. Ngicela ukunibulisa nonke bathandekayo egameni likaJesu. Amen. Sinomfowethu usiphelele shazi ngimbonile mamphamisa ekhanda nangi lapha emuva. Uvele wanje shi lapha emuva. Ngicela simshayile izandla sazoza la ezosibingelela. Lenkonzo inkulu ngikhona nibathandekayo. Asifundeni amaBhayibheli ethu ke. Nginibingelela nonke nanibathandekayo nizwile inkonzo. Abaqala ukuhlangana nathi namhlanje you are all special and we love you so dearly. And amehla kaNkulunkulu ayanibona nawe ama yakubona ukuthi ufikile namhlanje. We love you. Hey. 2 Corinthians chapter 3 verse 17.
uthi omunye maye Nkosi senzeni kanti emhlabeni ngifundela Abasekorinte wesibili chapter 3 verse 17. Inkosi inguye umoya. Inkosi inguye ashazi umoya. Inkosi inguye umoya. Okay, siqhubekeni. Kepha lapho umoya wenkosi ekhona, Lapho umoya wenkosi ekhona. Niyakhumbula lokho sizama ukugcizelela ukuthi hayi ukhona oba kuyona into ekhona. Nikhona? Lapho umoya wenkosi ekhona ngoba sikhuluma ngomuntu. Sikhuluma ngoNkulunkulu nikhona bathandekayo. Yeah, mangithi umuntu ungizwe kahle ngizama ukuthi ngizama ukubuyela engqondo zenu. Sikhuluma ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayona into. Lapha umoya ngeke ukuthi nje lapho umbuyazi ukhona no ekhona. Lapho umoya wenkosi ekhona. Yeah, khona in. kukhona inkululeko. Somebody say amen. Amen. Somebody say hallelujah. Continuation bathandakayo ye subject yethu ekhuluma nge spiritual freedom. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyasisiza kuyezwakala kusazoqhubeka kuzwakale futhi. Isikhathi sifikile oh God. Isikhathi sifikile sisesikhathini sokugcina silinde icilongo lesethembiso lokhu la khulunywa obaba nokhokho many years back nabaprofeti balikhuluma kwasangathi ngeke lifike kodwa sesinyathele emagcekeni alo ngokweyiprofetho webazalwane ngicela ninginike attention yalento engizoyikhuluma manje sisesikhathini esikhulu sebandla uyabona the moment of truth has come. Yes, sihamba kulawo maceke la kuthiwa khona hayi ikhathi zamaqiniso iseyihambe saze zafika. Sisesikhathini esikhulu sebandla okufanele ukuthi singafihlelani lawo maqiniso bazalwane. Indaba ikuyaba attention ikuyaba ngebandla many years back, many kodwa manje imo because isizini sikuyona sisesikhathini la khona inkosi prepare khona ibandla elikhazumulisa elingcwelisela ukubuya kwenkosi yethu Jesu. Any move that you see now, any change, anything that you see is just the indication of last revival that was promised. The last revival ayizile ayiyona enye into ongasucabanga into ezokuthusa. Last revival alignment ne preparation yebandla lilungiselwa ukuthi makukhala icilongo lificakala ibandla lisenkazimulweni. Ngoba uJesu mayibuya uzobuyela ibandla elingcwele, ashon sonke ibandla elingcwele elingenahlisa elingenambimbi elinenkazimulo. Uma kusosibala zonke lezi zinto shothi kufanele kube khona ipreparation okulungiswa okuthile ngeke kwenziwe umlingo lonto. Umoya ingcwele uzofaka ama gloves afaka ama overall angene emsebenzini through his prophets and through his servants to prepare and align the church lilungela ukuthi libe yilento uKristu athi afuna ukuthi mayebuya alifice liyilo. Yazi ngangconthi ngiyashumayela yazi nikhona bazalwane. So now lo msebenzi ke bazalwane bami uzokwenziwa ke umoya ingcwele. Okay, thank you. Yonke into eyenziwa manje ekhehla yenziwa uNkulunkulu wenzela ukulungiselela ibandla ukuthi mayebuya uJesu lificakale liyiyo lento athe mayebuya ubuyela ibandla elinjani. Ngoba enye ama mistakes asingase siwenze ukumemezela ukubuya kaJesu singekho kuyiposition esifaka ekubuyeni kwakhe. So each and everything that umoya ingcwele yenza manje uasharisha ibandla uyaliphusha uliphushela kuyiposition
lazothi mayibuya khona uKristu alifice liredu. Angiphindele ama statements asejwayelekile futhi ngiyajabula uma ngiwasho njalo umoya engcwele lokho engikhumbuza njalo. Noma yini umoya engcwele azothi manje yenze ingoba izobe idingeka uma kubuya uJesu. Noma yini umoya engcwele azothi yenze ingoba izobe ingadingeki. Noma yini azothi iyeke ingoba izobe ingadingeki ekubuyeni kwenkosi. Akusona insuku ze-entertainment futhi akusona insuku ze-condemnation. Condemnation, you understand? Zokulahlwa noma zokugencana. Kuba kwacabanga ukuthi ivangeli ucelemba ukugenca abantu nje. Mumi la ngaphambili uthola i-opportunity yokuyiphindiselela. Cha. Le platform, i-platform ye-alignment, i-platform yokupreparewa, i-platform yokulungiswa kwebandla. Ngikhonze ebandleni right? Ama-ushers abuya ngisiza ukuthi check ukuthi ibandla lisekhona ngenzela ukukhonza. Nikhona nibathandeka. So what is so much important, Zion, ukuthi we must keep this thing in mind. Ukuthi siphile esikhathini la khona silungiselelwa khona. Enye umoya engcwele ayitholile. Umoya engcwele into ayitholile ke ezolilungisa ibandla liprepare i-revival. I-revival ukusebenza kamoya engcwele ngamandla. Prepare ibandla ecolisisa umakoti, emcolisisisa umakoti, emfumbathisa izinto ezidinga ukuthi ayiphathe, emphuca izinto okufanele angayiphathi. That is revival. I-revival iza namazinto eziwu-2 ezizokwenzeka ngamandla. Uzophucwa into engadingeki, unikwe edingakalayo. Khandibo zitha bratatasya. Ingakho sometimes ngeke kuhlale kumnandi ngoba mhla uzophuca into osuhlale nayo isikhathi eside akujabulisi. Mayise ikhangeza umoya engcwele ethi buyisela lento uthi uyashala uthi you bring it here. Noma ngathulwa nawe kodwa ukulungisa ethi mayibuye obuyayo angakufici usayiphethe. Oh my God, ngiyashumayela la endlini. That's why ivangeli nizozwa there is a sense, kune sense ye all time religion. Kune sense of all time gospel. Ngathi iyabuya uPaulos ubalo baba lo umshumayeli uSolomon uthi ayikho into entsha emhlabeni. Uthi yonke into eniyibona manje into eyake vele yaba khona. Ukuthi nje into ihamba kanje ibuye nikhona nibathanda kabi. But there is a sense, listen to me because this thing is very important. Muyibambe lezi zinto umoya engcwele usumisa kahle. Listen. Kunokubuya komdumo. Abantu abadala abayazi imovie yaseqaleni bayezwa manje bayabona futhi iyabuya lento. Nikhona nibathanda kabi. It's not akusi by mistake muzwa abahlabelelo okwenza nabanye abazalwane ubone bebalansisa ingoma ezindala uzwa sebecula umlilo kaJesu wami bewubuyisa nge-style samanje. Uhlalo ungivuselela iple ngoma ezinye khona ingoma enye enokuhlatshelelwa manje engiyithandayo nakhona there's an old songs khona lento ebuyisa ingoma ezindala ibuyisa ku-pipeline manje. Listen, hayi ukuthi kukhunjulwe zona kodwa uNkulunkulu indicate ukuthi i-revival eyake yaqhuma kuhlatshelelwa izingoma iyabuya futhi. Ingoma ezahlatshelelwa lezi inkosi iyenza imhlola futhi zayingakompozwa estudio uprepare rehearswe. Ezinye zazo zayiqanjwa ngenkathi umoya engcwele enyakaza kuvele kusukuma umdumisi ahlabelela ingoma zibambe lezi ezinye. Ifundisa umoya engcwele uchoir master kuyena ohlanganisa imhlabelelo yasebandleni. Sasebandleni kodwa nisekhona bathandekayo. Yazi ngiyangizwa kodwa thini kimi. Yazi ukuthi angishumayele ngigijime ngiye phandle. Nikhona nibathandekayo. So this is so much important. Listen to this church because for no was why we are doing what we are doing. Of any mistakes ukwenza into ungayichazanga ukuthi uyenzelani. So now church lento ke ibalekile ukuthi ibandla libandla. So i-process manje kamoya engcwele ileyo. Revival is around those things. Yabona khoda bashada. Ingakho uNkulunkulu uphuthumisa izinto ofuza abezikuwe. Kubi ngaba izinto ezi-spiritual ngikhona abazalwane. Kungaba izinto ekamoya, ngabe izinto ematerial kodwa nikhona. Izinto nje uNkulunkulu akufuna ukukubona umkhonza ngazo
ufaka lento to acceleration. Ngikhona abathandeka uzopress uNkulunkulu ngoba ayisekho into yoba nayo manje ubele nayo ukuchoma uyoba nayo ukuze ibe yithuluzi lokukhonza. uNkulunkulu uzoprovide abazalwane ngamabhizinisi, ngama-finances, ngey'moto zokukhonza. Into ey'ningi zoba izinto zombuso. Ingakho ngenzela ushintshe ngithule yazi la inkonzweni. Ngenzela ushintshe nendlela yakho yokuthandaza. Ma ukuthi ubusafuna into uyifunela ukuchoma ngicela uyeke manje, Lord, for the kingdom. Ngoba uNkulunkulu akasezi ukuthemba umuntu emthembele igama lakhe. So if you want to limit yourself, iba nengqondo yakho, ibe nengqondo yehlabekisa, iba nengqondo yokuxhomela abanye abantu, iba nengqondo yokuprove ipoint. Kodwa uma unengqondo yombuso, God will give you izinto ngisho ungayideserve ukuyithola. So a Sean song said kingdom first. Uma ethula umakhelwane uyabona ukuthi uyohlala kuphi next week. Sean uthanda kingdom first. Praise God, amen. So that is so much important. So there are things, kunezinto ke bathandekayo ezinye zazo kufanele umuntu ayisebenze ngamandla ngakho siyinika isineke. Phakathi kwenye ama roadblock enziwe isitha sa disturb the strong move of God. Sifake roadblock spiritually. Bafowethu mangikhuluma ngeroadblock ngisho imvimba mgwaqo. Yeah, uSathane uvele wafaka iroadblock spiritual. Wenza ibandla lakhula landa enambeni kodwa spiritual lashona ezansi. Kwahlangana abantu abaningi abangenaNkulunkulu. Because impact yebandla akakaze kube inamba. Inamba ibidalwa iflow yakwa spiritual. Inkinga yethu manje sinama skills and nama angazi it's good kwi marketing, nama skills to bring people together. Into eyifika ibe yishwa ke sebehlangene. Bamangaza ukuthi baze bahlukane bengazi bebebizelweni. Kanti lento umthetho wayo ibithi noma ungamakethanga kakhulu kuzwakala ngomdumo ukuthi ngathi liyaduma ngapha eThekwini nithuleleni umdumo obutshela abantu ukuthi hayi ulala njani uNkulunkulu enkanisini akuthi angimemeze ukuthi lozekhathi siyabuya ngoba ngikhuluma nebandla lingakholwa kahle ukuthi ngiphinde ngithi lezo ikhathi zibuyile abantu bazolanda umdumo more than ukuthembela kuma advertisers ukwayeka ama advertisers waphusha kodwa umdumo uzos advertisela kakhulu ukunama advert. So now that means bathandekayo but strategy ke sithe ngicela ngizwele kahle because I'm going to talk about few things mase siyathandazana sokhuleka ningekho kudala. Listen to this. But ke strategy sithe ke bazalwane ukuze sibambe imove disturb the last move of God. Asambe siyodala lethe kuthiwa spiritual breakdown. Spiritual breakdown is when the enemy ekiyeka konke ama areas ahamba uyokuma kwi spiritual life sakho. Uyabona wonke umuntu okhula ngeage siyabonga. Umuntu okhula financially, praise God. But umuntu odropa ongakhuli spiritual isuke kudaleka i disorder in the spirit. Because ingozi ngiyaphinda futhi ingozi is spiritual physical growth ne financial growth ihleli kumuntu o12 spiritual. Because leyanto ehlele esandleni sakhe isemathubeni ukuthi iseve abanye uNkulunkulu. Ngoba spiritual ufile uphila physical. Akazohlangana nendoda ngesibindi ngalikhuleka nazohlangana nendoda engakholwa izala izingane sikhule kube yiyona inhloko ekhaya ibe kuyi control abe mdala kodwa angabe naNkulunkulu. Ugada okunyakazayo la igcekeni. Mongathi uyaphuma uthi uyofuna uNkulunkulu ophila athi ubani lo. Usebenzisa iauthority yasekhaya nokuba mdala ukubamba abavukayo. Inkingi ukuba mdala uNkulunkulu engekho ngoba uba yi threat ne roadblock kwabavukayo. Kufana nomholi angabi naNkulunkulu kodwa ngithuleleni bazalwane. Ushaya ukuvukayo ebandleni. Ngoba ufuna kuba kuyisile khona abanye abantu abayi threat ngenxa ukuthi bayakhula spiritual ngoba wena ukhule emoyeni.
So baqala manje babona izinto ongayiboni. Mus ulinyazwa ubukhona bakhe ngoba kunama leaders okufana phula amasokisi. Ngiyashumayela kwenye indawo asazi noma bese PE ngakhuluma athi manje ngakhuli kuma local churches nizoba nengxaki ngoba nizohola abantu abakhulile kunawe. Ingozi ama sons and daughters ebona la ungaboni khona. Ngiyanitshela nizothi amahlonga ndlebe kanti no inkinga babona la ungaboni ogangeni kuma abantwana bakho wena ukho. Ibona bami ogangeni wena ukho ogangeni. I am challenging every leaders grow. Isikhathi sokubuka iTV manje nokufunda iphepha abazane bedumisa siphelile. Akwathi ngihlabe ngejubane niphekwane ngane vibration nikhona nibathandekayo. Yabona isikhathi sokuhlala ubuka iTV abantu bethandaza egameni lokuthi umatured you'll be in trouble. Bazohlangana nithuleleni bazalwane. Umkama no waphuma yedwa wayehlane. Ingelosi yahlangana naye ubaba engekho. Imessage yakhulunywa kumama ubaba wayengekho nakubonwa. Umama wathola ubaba wathola a second message. Mayifika umama ezomtshela ekhaya wathi hayi ngiyakuzwa nje. Twasothola umntwana la ekhaya ngiyakuzwa nje ngiyakuzwa but I don't understand you. Wasethi yenza njena ngicela ungenzela nje umtshelelo lo yababa lo behlanganele ngilosi behlangane nawo uthi ngicela ibuye nakusasa kodwa nikhona nibathandekayo ngoba sengenze likhulume nathi sesibabili kodwa nikhona nibathandekayo. God must help us. I'm not trying to raise people who are going to be rebellious and undermine leadership. But I'm talking about, I'm a leader by the way. I'm talking, this is not time to fold your, what you call, and atuzofundi iphepha wena udlo kweshumi kuphela nje ungathandazi. Niphekwa nathula kangaka. Akuzona insuku zokunje ama positions lezi insuku zokuba kuyiposition akuzona insuku zesikhundla akuzona insuku kodwa nithuleleni bathanda kabi so ke ngenxa yezinye indlela ke the devil uzamile ngamandla wakhe wonke kodwa ke unfortunately uhlulekile ukuthi alwe nemove yebandla phakathi kwezinto ebeziyi main target spiritual life ngoba uyazi ukuthi umuntu mayicebile emoyeni uyingozi enkathi bathanda kani khona wasekhanda i-roadblock ibandla into elaziwa ngayo la ngabe lisaziwa ngayo anymore saziwa ngezinto eziningi engakufuna ukuyichaza but iqiniso lithi amandla kaNkuluNkulu ibandla insindiso akuyona organization noma nje angazi ngayibiza ngani institution ehlanganisa abantu nje angazi for what for fun. But salvation uthi anginamahloni ngevangeli useyalichaza ukuthi ivangeli liyini ngini indaba bathanda ka ngoba lingamandla nithulelene enkonzweni ivangeli liyini bathanda ka thina saziwa ngamandla nithuleleni saziwa ngani bathanda kayo yeah the gospel of Jesus is a gospel of power. If power is no longer there then it is one of the organizations akhona iNPO. So amandla ngeke siwacosheke kufanele ukuthi ibandla li-align ku spiritual man and kube khona imkhawulo esiyibreakayo and ibandla lilwele ke manje inkululeko yalo spiritual because into ekade siyibhizi ngayo bazana siphushwa lento yama revolutions bethi bantu belwela inkululeko ngathi democracy and all that stuff but here comes the story we need to stand up as the church silwele inkululeko yethu spiritual. We want to see ibandla libuyele emandleni nalo sifuna ukubona ibandla lithandaza as before. Yabona into eyalimaza umthandazo wakho i-oppressor khona umcindezeli wena bowuthandaza ukhuphuka wabona lo uzoba ingozi masimiyeka aqhubeka athandaza kanje kwase kuvuka umcindezeli wakiyeka kwamanye ama areas wacindezela la uthandaza khona uyazi ucindezelelana emthandazweni uyazi ukuthi ngomthandazo ubugibela ilata lokhu uyodominate ezweni likamoya but the devil is a liar nikholeleni bathandekayo. Because if fear yamadimoni ubekusaba mawusunamandla negunye emoyeni
Fanele manje kugunyule ilathi okhuphuka ngalo. Ngangcono khona ibandla engikhonza kulona. Fanele kugunyule ilathi phakathi kwamalati agunyulwayo imthandazo. Ngakho uSathane elwa kangaka nama fasting. Ngakho uSathane elwa kangaka nokufundwa kwezwi lenkosi. Nikhona bathandekayo. Nathula kangaka. Nokufundwa kwezwi lenkosi. Ulwa nezinto ezinikeza spiritual balance, ulwa ne stability spiritual. Ufuna sikhonze kodwa sitenga emoyeni. Ufuna sikhonze sixolisa. Ufuna sikhonze si-apologetic. Ufuna sikhonze kukhona imoya esiyibhawelayo. Ufuna sikhonze sibhawela izifo. Ufuna sikhonze sibhawela amadimoni. Ufuna sikhonze sibhawela ipoverty. Ufuna sikhonze sibhawela isono. Ufuna sikhonze singabantu uhlobo lwabantu eqolisa abazalwane. Nathi asifuni qamamanga khona la nahluleka khona. Ufuna sikhonze sinama excuses. Njalo into yathi masifake nokwehluleka phakathi. Athi now I have a church. But angizomemezela namhlanje eThekwini ukuthi uSathane uqambamanga. God is raising a church. The banner of the church inwele kaSamson ziyahluma again. And David this time will face the giants. Angekaphinda wenze lutho. I've discovered ukuthi inyoka eshawe yangabulawa. Ingozi ngisho kunenyoka engakaze ithintwe. Mistake yazi bafowethu ngiyahamba ngempela nikhona nibathandekayo. Mistake eyenziwa uSathane babundilele ukuthi ngelanga lokushaya kwakhe ibandla ahluleke ukuqeda nokulibulala. Ukuba behlakaniphile kwakufanele aqede ngawe, ukuba behlakaniphile bekufanele akhole athi akushiye ethuneni lesi sikhathi singakufiqi. Kodwa ngebhadi nangeshwa uhlulekile ngoba mkhulu ngakithi unesezweni. Uyabona bazalwane bami fanele simface uSathane as the wounded tigers. Listen. Cela nimlalele umoya ngcwele. Listen. Akuzona insuku zokusijajana ukuthi ubani uhluleke kangaka izona. Siyashayphana manje. Sithi mfethu lesasikawa ushaye kusona sisaqhugisa yini. Uthi ngizwa ngathi siyaphola sikubhandise sikufaka ibhalisa. Sithi mntakama ulinde kancane awuhambe sekehambeka meke sakubona ukuthi usuyakwazi ukuhamba. Sithi inkemba yakho nje ayihlala phi? Ngoba owashayayo namanje usaphila. Inkemba yakho yayihlala phi? Sikhosha inkemba yakho sikunikeze esandleni. Sithi mntakama sebenzisa ienga yokuthi lo muntu uyashaya before mhlambe wakushaya ngoba wawuza naye uwedwa kodwa namhlanje siyaphima sihamba sonke. Nikhona yini? There is no devil will ever touch the church. Futhi sifunda sivusa lento ukuthi injury to all is injured. Injury to one angazi injured. Khona yona lonto. But one thing that we want to vusa ukuthi ibandla lifunde ukulwelana. Kodwa kubafuna ukuvuka igeneration engayekelani manje. Siyakelana manje. Yabona sokhudwa nangomlenze. Thina umuntu simiyeka thina esakwazi saphefumula. Sisaphefumula simeqa. But that time is over. Ya ingakho siyabadinga nabantu ama paramedics akomoya. Abantu be first aid. Abantu mabekubona hayi no sishaye sekwazwakala isitha la bagijime bashaya ilambe libomvu. Bashaya nama siren in the spirit. Nikhona bathandekayo. So those are systems of the enemy. Oh God, I'm here to pray. Those are systems of the enemy to break ibandla, can't break down spiritually. Enze ibandla libe ne struggle ezintweni zikamoya. Mase liba flexible ezintweni zenyama. Kanti ibandla lu 99% spiritual, 1% physical. I-area edinga inyama kwena u1% kuphela. Onke lamanye ama areas awu 99% adinga spirit person. If you don't attend your spiritual life, should you miss your 99%, you have your 1%. As a result, you don't know yourself. Phela bazalwane iBhayibheli awulifundeli ukuthi njalo njalo. Inhloso yokuthi izwi lelizwi libhalwe nguNkulunkulu. Lase libhalwa ngawe uNkulunkulu. Ama characters amakhulu la.
character uqala, the main character is God. The second one, when. Umlingisi ongabalekile la uSathane. Anifunda ngasho lento engikhuluma. Yeah. Umlingisi oqavile la uNkulunkulu. Umlingisi wesibili obalekile la. Ongeke le movie yonke idlale ngekho wena. Umlingisi ongabalulekile ovezwa nje ngekhanda kusho ukhonjiswa nokuthi amandla omlingisi oqala nowesibili mangakanani uSathane. uSathane is there to demonstrate ukuthi how powerful is your God. Ingozi mase kuyena main character sekuyingozi ke. So church must learn to ibandla fanele lifundeke lithathe those positions. Among the other things uSathane ke ayenze attack ngalo esifuna ukuthi ibandla libe delivered kukhona. Amanye ama systems awasebenzile that are so very much dangerous. Keep this thing called the spirit of fear. Umoya wesaba bazalwane ukube isikhathi samsonke bengizothatha 2 years ngikhuluma ngaso. Manje isikhathi sikaNkulunkulu kufanele kubuye kungene namanye ama syllabus. Ukwesaba bazalwane bami ku-undermine kodwa kuyumama enye yama spirit angabazali lapha nakubo kaSathane ongcolile. Azala inqwaba yezinto esiyibona ebandleni namhlanje. Fear is spirit and fear is kingdom. Fear is not just to akhona ukuba afraid mawuphuma la ntontoni. Mchazile. Kodwa fear is principality. Is stronghold. Inqaba. Iumoya, kingdom. Inehlala esikhulu kwi opposite kingdom. Amanye ezinye zeyithenjwa azingathi ukuthi uSathane mayikhiphele ebandleni, the plan of God will stop. Mayifuna ukulwa nesuccess negrowth yebandla ukhipha ifear. Ngisho ukuspreadwa kwevangeli. Yini ekwenza ungashumayeli ekhakini? Manje yini uhlala nomngane wakhe usuku lonke nikhulume ngezinye izinto kodwa mase kufanele ufake ivangeli ungawazi. Yini ungena eTexini ubona ngathi uze isithunzi siyehla makuba content kuwena awufakeze ngoJesu. Okay, yini enza labantu abaseTexini bengabi ngamahloni bona ukukhuluma ngezinto abakhuluma ngazo. Uyawazi ama topic asemasaloni. La ugunda khona ikhanda uyayazi itopic lo muntu uthi ephekwe ikhanda la kusuka ethini. Uthe qhina athi hawu lo ngamdrophela ukuthi nje wayesezenza juice lo ayisakhokhi lo. Ha ngathi mina hayi umuntu ongakhokhi ka sorry. Ngoku ya awu lutho mina now I don't want to lie lutho ngina 4 hayi lutho ngiba right. Mina ngiyakwazi ukudela nomfana nje kalula nje ngimsothe out futhi nje phekwe ikhanda lakho usindisiwe. Aluka zaliqede ikhanda lika 3 hours. Akezukwazi nokuthi umzalwane kade bengenela. Akanayo ifiyo yokukhuluma phekwe ekhanda lakhe izinto ezingcolile. Wena unefiyo yokukhuluma into ezihlanzekile phekwakhe. But namhlanje ngithunywe inkosi ngigcobile umoya wefear uyahlukana nempilo yakho. So not fear. Esaba. Bawavalonke ama opportunities
yokuthi ukwazi ukuphefumula balokhe ngama spirits abo. And lalela usuku ungabanjiwe uhlonipha, usuku ubanjwe ama principalities. Abazane balokhiwe noma kuphi la bafika khona bafila small, ba inferior. Noma bengena emsebenzini inferior, noma ngena kuphi inferior. Bangaka abantwana nabazana abasebenzayo la abaziwa labasebenza khona basendisini. I-question yini uhlulo ku-introduce ukuphila. Kodwa uyabaza abanye ukuthi obani nobani baphekwani. Ukuthi bakubona njengomuntu ongathi umuntu nje ohloniphayo noyiphethe kahle. Abazi ukuthi wenziwe uJesu kuze ube manje. Bayitshetha imvelo yakho umuntu olungile kanti ubanjwe isandla. Uyasifisa isandla mawusuphakathi kwabo. Kodwa ngizokumemezana namhlanje ngizokukhipha kwi-cage. Inkosi igqobile ngisuka eshow. Ngizokhipha ama-lions kwi-cage. Ukuthi lions phumani kwi-cage. Phekwabo! Ningabesabi man. Uthi Jehoshaphat phumelani kubo kusasa ningabesabi. Likhona nibathandekayo. Uthi phumelani kubo. Ngoba lepha kusiyona yena nisihlaleni nime. Nibonela ukusindisa kaNkulunkulu ophilayo. Alabasitha. Jonathan, fear is not my portion. Ayiseke to sabu khona. Lalela ifear izalwa ukuthi uzuyibona idominate ifear. Okwazi ukuthi kusuke udrophile spiritual. Umoya ostrong nonamandla obalansela usabi lutho. Ukubona ubuye emthandazweni usukunesibindi esinjani. Ndey madoda nje ngaqhamela. Ya ufuna ukuthandaza nabangathandazani. Kodwa nguthathe. Lalela into osuku uyenzile, umoya wakho usuku balanced. Usuku recharged. Yes. Once what drop ke uyaqala ube inferior. And begin to bow. Yabona njengoba ngishumayela kanje uDaniel umngenyawo. Uthi baba preach it. Njengoba ngishumayela uShadrach umngenyawo. Uthi tata preach it. Uthi thina samela sakwazi ukuma phambi kweKingdom esatsha umhlaba wonke. 127 provinces. Sama phambi kaNebukadnezar. Sathi inkosi asinakukhothama kulesi sithixo nakulesi sithombo senzile. You can stand. Umifisa dominatile kuzofinqwaba abaprofeti bengaprofetanga. Umifisa dominatile kuzofinqwaba abavangeli bengavangelanga. Umifisa dominatile kuzofinqwaba abapostoli bengazalwanga. Ufifisa dominatile kuzofinqaba yabantu abagcotshwe inkosi. Le generation yet is too much anointed, but the challenge is faith and fear. With the knowledge and information you have, umhlaba ngabe uyanyakaza manje. Yini ube loaded kangaka but you don't shoot. Ibhamu igcwele namanje ngiyaloda nje. Kodwa idubu inhlobo. Manje kuyahlohla. To shoot. Wow. Masa ngeja. Umifisi dominatile, you fear to begin to start. Usaba ngisho uqala. Usaba ngisho uqala. Yabona ayikho into eyingozi njengefear emegate. Uthi umoya ingcwele ngena ku 30 days fasting. Uyazi ukuthi uzolokhu uhlehlisa, wahlehlanisa uzowa uJune manje. Wathi ngiyayithatha ngoMay. Uphelile uMay manje. Ngiyayithatha ngoJune, uJune manje. Ngiyayithatha ngoJuly, buka namanje. Uyazini fana uovercome uqala ngoba ifear ikusabisa ngasegate. Devil will say, what if you fail? Kanti fana ubuye sele emuva uthi what if I don't fail? Ha! Kunenkonzo eziningi zibhajwe kwi-cage yefear. Sifelwa abaprofeti uthi aniyazi pain yalento. Listen, when I preach it, I will preach it and add with some jokes. But ungadideki, ungabe confused. Ucathi nkathi ngiyithandazela ngisoyihleka.
Akaze ngihleke ngisha kanye emthandazweni, I cried tears. Because if fear idala damage. Ibandla lidistakile. Distaka with spirit of fear. Hey, kusaba kuze kusabe ngisha abantu abakwi authority. Ama leaders fear. Go and check uthi ine trend down. Trend imsangano. Trend imsangano yodwa. Where is the true gospel? Kukhona abantu aba off ramp la kade shumayela nabo. Simemeza uJesu. Ba off ramp baphikisa abakhonza abanye uNkulunkulu. Bekufanele kusukuma abantu boldly. Bathi bantwana bami asinankinga nayo ngoba usinqumo sakhe. Kodwa sicela ukwenza istatement es official. Ukuthi lento esikhulunywa ubani akuyona lesishumayelayo. Ubani ningabe nisahlanganyela naye. Oh Paulos bami ngenyawo zoba ngishumayela manje. uPaul wasukuma wathi uAlexander nimqaphele nimgade. uAlexander thulelani wambiza ngegama lakhe. Le generation ifuna ukuthandwa iyo yonke into. Uyesatshwa mawushumayela iqiniso manje uvuka uhlefane nawo bakayini. Abakini abavuka uhlefane too much. Manithi into ngabani ningayithathi baphuma laba ngudazana babamba ama meeting phandle bathi hayi khona ukwehlulela kufuneka ivangela lasiwe kuyesatshwa. Phansi komoya kwesaba phansi. Ngeke silungise le damage ifi dominated. Soqhubeka futhi sipromote abantu abenza. Angisho ukuthi sikhondema abantu asingalwi namuntu. Kodwa fanele sazi ukuthi uma usaphethe iqiniso sithi yilo uma ngasila kusila. Lalani mntwana bami ngeke uNkulunkulu moyingcela nisebenze kanje. Sinisebenzela one hand over. Kuba prophet bamanga. Abantu abazon scammer la spiritual. Yabona ama spiritual scammers. Nama spiritual hijackers khathi sabo so dealer nabo decisively. I used to say akekho umuntu esishumayela kangaka ongaphinda azobamba lezi ingane ngenqondo engasile ngoba abanye wacathi baqala amabandla kanti ba Funeka abantu abazoba nesibindi ukuthi umfundisi nomzalwane osindisiwe uyayiphatha. Sekufaka emvini kanti uyabamba uyayeka futhi. Na vibrate and play one. Bathanda ama position isimila sikho. Bathanda ama pulpit abahluleka ukuliphila ivangeli. Masifika la siya motivate. Sithi noma sisinje siyahudula sonke siyakhona aklinwa. Ziyazalwa ingane zethu nazi zinhle uyabona? Bathi mina abantwana bami ngeke bahudule noma ikuphi ngisho mina. But I've got beautiful daughters. I can't risk with them. No, ingane ezinhle ngithanda kabe ngithandazela kabe. Ngeke ngiriske ngengane zami ngiqhube kanje ngise ehumisheni. Ngoba nakho labekezela ugogo. Ugogo wayiready ukulithwala mina hayi mina. Wathi sase ngisho statement mina ngeke ngikhonze nomfundisi deliberately olala namantombazane deliberately. Mina ngezwa ngithatha ingane zami ngoba i-question ulale nengane kaba ngoba lo muntu alala nayo ingane yomuntu othile ubani yipi lengane equalifier ukuthi alale nayo ulale nengane kaba ngoba ingane yomuntu othile lalale nayo njobe busy ephosa umgqakazo nazo zinalala nani kodwa ayangithithisa yasathi ngiqunyele ngamanzi angazi kanjani nihlulwa ukusetha nje ama signal ama antenna enawo avaliwe anikwazi ukubona ngisho ama traps kodwa umoya ingcola kanivula amehlo namhlanje ngegama lika Jesu ngimnika umoya we discernment uSathane uhamba eroad ngoba kuzovuka amantombazane ane signal edonsayo azokheja njengamadodakazi kaPhilip lithi iBhayibheli wayizela abaprofeti abantu abakubona useza lapha ukuthi uyabona lolu uthando oluka brother oluka mfowethu kodwa lolu olwempisi ingabulawa izimpisi sibhekile man
kahle siqala nje kuba muhle manje. Waba buhle nayo impisi zabo. Anufuna amen angazi niphekwa nithi uMangcele wathi mina do you know ukuthi abazana umuntu uma esuke elimaza umzala noma imeni noma female usuke elimaza umuntu uwide one ulimaza icebo this person uthi this person umuntu wecebe she is a prophet or whatsoever i-assignment yakhe iphakeme ngoba umuntu ungambona eyintombazana ezithithiza nyanyana kwamanje but go urun uye 10 years wakhe later uyohlangana nayo endaweni ongayicabangi shothi uma umlimaza manje uphazamise lo ya 10 years okunye kwesibili ulimaza umfazi womuntu ngoba lo muntu in future une future husband naye uyingane nentombazana manje in future unkosikazi womuntu othile so beshaya step ha khona bathi haleluya manje angisho manje ngisho ukuthi future so now fear is one of the demonic very dangerous spirit in the body of Christ. Unfortunately, akubanga abaningi angithi akekho because there are so many people who preaches same thing that I preach, more than what I preach sometimes. But there are so few people who confront this stronghold. Because ifear nayo iyakwenza usabe ukukhuluma ngayo. Kunjoba ngikhuluma kangaka nje ngikhuluma kanje manje. Enye into esilimazile ukukhanda ama followers not ama disciples. So sisesikhathini sama likes nama followers. Wonke umuntu ufuna unyusa inamba yabantu abamlandela ukuthi kuyiwapi ke ayisekubonakala phambili. Wonke umuntu ufuna ifollower. Ukuthi ukulandelwa kuyiwapi futhi nabo ababuzi laba lutho bavele bangene nje balandela. Ukuthi uyapi asazi kodwa siyamlandela. So the first thing that devil would tell you, he will say, you will lose people and lose number if you preach such truth. Because uSatan ufuna sibe baningi kodwa sife etsheni elilodwa. Amadodana kaSawule, am right? Awu 70 afa etsheni elilodwa. In one stone, kwasindo one stone. Etsheni elilodwa. Ngiyambona unumber 10 mhlawumbe wayengakaboni kuyafika. Ngithuso unumber 30 ngoba itshe linye bafaka ulolo bonke. 70 people kwasindo one wa escape. May the good God help us. So fear will cause you fear to preach fear. Enye into elimazi ivangeli kheli uthi uPaulos ekhuluma nebandla wathi ningisikhulekele nathi kube sishumayele ngesibindi imfihlakalo. Kusho ukuthi kuyenzeka kube sepulpit kodwa udominate wefear. Uthi nithandazani bazana kube sishumayele ngesibindi. And this time Paul uphosa inselele ebandleni, pray for us. Uthi ningikhulekele nami ube ngiyishumayele ngesibindi. Ingakho fanele kuvuka ama intercessors angalokho withdraw into yodwa kuphela nje download into yodwa kuphela. Abuya download isibindi. Leso sibindi ke fanele before isibindi fanele uattack umoya ontshontshe isibindi, attack ifear. Ngilwile nefear Thekwini nikhona nibathandekayo. Uyabona uma kwaphuma umuntu othi usasaba la wawukhona umhlaba ungabikho nikhona nibathandekayo.